uphila emhlabeni nje jikelele umuntu nje usaphila ngaphansi komthunzi welanga angazi mhlawumbe imiqondo ethi ifana shina ungafani kodwa nje umuntu uphila emhlabeni kumele uvuke uthandaza noma bethiwa kini anikhuliswanga ngendaba yokukholwa noma ukusonta kodwa nje ngalendlela enajwayela ngayo ukuthi nikwazi ukubonga ngayo umuntu uma kuphi into noma ngayiphi indlela kodwa nje kumele nijwayeze ukuthandaza noma uthiwa ukwazi ukuthandaza kodwa lokho uzobukusho uthi uNkulunkulu sisonke siphila imagic emhlabeni asizazi ukuthi singaba njani thina kungobani kukhethwe thina wathiwa asivukeni namhlanje usuku nosuku kuhlezi kunabantu abashonile usuku nosuku kuhlezi kuyibirthday yomuntu kuhlezi kunabantu abazalwayo kuhlezi kunabantu abashonile futhi kuthi kukhona abashonile kukhona abazalwayo usuku nosuku zibuza ukuthi kini why unaleminyaka onayo kodwa ungakaze uzothiwa kini kushoniwe anizona itaring asikho istaring emhlabeni akekho uhlakaniphile kakhulu kunomunye ungangokuthi ningagwema ukufa futhi ngene ekhaya kini ukuze ngashoni umuntu so kumele ubonge usuma ulalele wavuka kumele ubonge mawuze kuphela usuku uphilile sigibela imoto sihlangana nabangani sithenga ukudla yonke into esiyenzayo i-risk kubonga ukuthi kunabantu njengamanje ngoba sikhuluma ababoshiwe abahlinzwayo abaseyibhedlela abangenayo ishono bazovuka noma ngebevuke abayoteta ukuthiwa kathi isinqumo sokuthi kufa yena ukufa umntwana wakhe kufa yena kuphila umntwana kufa umntwana kuphila yena zibuza ukuthi why wena ubekwe kulaba aba-right akubuhlungu ndawo ku bese uthi wena umsizwa bakho or umntombi bakho buthi yitshele ungampraise uNkulunkulu ukuthi mkhulu empilweni yakho yabo osukwini awukwenze kube iduty yakho osuku ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuvuka ngathi waqala nami usuku namhlanje ungifezela amaphupha ami uqhelise ukuba empilweni yami lokho kwenze kube umsebenzi wakho osuku nosuku ukubonga ngoba kunabantu leli thubo litholile abangalitholanga one day siyolala sazithi siyakhuluma sivo singasakwazi ukukhuluma one day ulala ubona uvunga saboni impilo esiphilayo imagic asiphathele asizazi ukuthi uNkulunkulu wayeqoke mina ukuthi angiphilise umndeni wami ingakho noma wathiwa uyibreadwinner kini kungafanele ukuthi uyithwale ngalokho uyitshele ukuthi usufuna wena ukuhlonishwa mangabe kumele kuphakwe kuthiwa bayede sicela ispoon uNkulunkulu uqoke wena ngokubona ukuthi uyokwazi ukwenza lokho hayi ukuthi kumele uyithwale uyiphakamise ngalokho lawo mazwi abuya kumina ngokhwalethwa wabiyela abantu abaningi bathi ngiyisichwenzi ngiyadelela impilo engiyiphilayo nanebrand amanye ngivumela ukuthi ngizehlise kuze weqa ngisuke emndenini oyibuyilutho ngemthandazo yami nangokukholelwa kwami ekutheni into mangithe ngizoyenza iyokwenzeka ngelinye ilanga ngakhule ekhaya imoto sasiyibuka zedlule emgwaqeni kwedlule eziyaphezulu ngithi mina ezami ezezansi bethi abangani bami ezami ezehlayo ngithi mina ezami ezikhuphukayo sikhombe imoto zabantu ekhaya ngekho imoto ngafunga ukuthi mina ekhaya kithi yime mina ngiyoba nayo imoto lo muzi kuyoba khona imoto ekhaya mina ngakhulekela ukuthi ngibe nemoto ngisho ngathiwa ngizoyithenga namhlanje istakhe ngakusasa but ikhama unesikoro semoto uthiwa sathenga ngoquality wabiyela ngayithenga imoto yami yokuqala ngayithenga kwaba iCentra iNissan yakwaCentra iCentra yakwaNissan kwakukanjalo ngayithenga
yabo. Kwakuyiphupho lami ukuthi ngelinye ilanga ekhaya kube nemoto, yabo. Ngakwenza lokho, kwangakhona ukuhlakanipha. uNkulunkulu wayengivezela kancane kancane ukuthi akukho engikholwa khona engengikwazi ukwenza. Ngasebenza mhlambe kwaba u4 months, ngafesa mhlambe ngingaba nonyaka mhlambe no-half ngifuna umsebenzi, bengisahlala eThekwini leso sikhathi, sengihlala eGoli manje. Mhlambe umsebenzi bengiwuthola ibingaphela inyanga ngisebenza. Angikaze ngaba nemali engango 5,000 ebank ngisasebenza. Ngakhanda i-content ethi nguquality waBiyela nezinto zakhe. Bengithi mangithole u2000 ngiphethe ucash kanje, ngibone nginemali. Bengisuke ngiqhathanisa impilo yami nontanga yethu engakhula nabo nengangifunda nabo. Ngathi mina no man, bakhona abantu ebengikhula nabo kodwa ngibone ngathi ngikwenye level yokuphila mina ngiyiqhathanisa nabo. Angangayitshela ukuthi kunabantu abadala abaqeda isikole 25 years mina ngingakayitsheli ukuthi ngiyoke ngene esikoleni. Baneminyaka u25 baqeda isikole, abazobuya bezoyiqhathanisa nami bethi mina sengithenga umuzi eGoli, lo quality wena unani. Kusho umuntu onezingane ilasbone yakhe ingangami eqhathanise nami. Mina ngachoma ngemali enkulu engiyibonayo yayiphambi kwamehla ami engangayitsheli ngiyiphathe ngoba ngaze ngiphiwe umzali, yabo. Ngizalwa kwamcineka mina Olundi, ngakhula phansi kwesandla sabazali ebebengaphelele. Kwaya ngokuya washona ugogo wayesikhulisa wasala umalumekazi nomama ebebengenzi lutho olutheni empilweni, bekuzanywa. Ngobuzwa nje nginengoma ethi life is magic, lenethi sikhule kabuhlungu sibonga umthandazo. Ingoma yami leyo ecula ngelife yasekhaya. Bekungijabulisa ukuyibona nginemali engango 3,000 rand ucash, ngithi mina eyami. Ngaqala ngathi nguBiyela nezinto zakhe ngoba akukho nokukodwa engakuphiwa. Leyo nto yangakhela ukuthi umuntu osuke efuna kuma endleleni yami yangikhandela inhliziyo engangokuthi ngihlonipha mawungihlonipha mina. Mawungakuboni kahle lokho, ngiumuntu onesandla esilula. Ukube ethi uNkulunkulu wangipha umzimba mina ngabe abantu abaningi bangisaba ngisho ngilele. Yabo, ngoba ngiyakholelwa ekutheni umuntu uyashawa ngezwe. Lokho hayi ukuthi ingoba ngikhule endaweni yokuthanda ukuliwa kuyona. Leyo nto leyo mina angizwa ngumuntu noma ngathi upress abantu aba more than 5 million bethu wena uyinkunzi. Isifladi sakho esiwu10 room esakho silala wena, imoto yakhe enkulu eyakhe ihamba wena. Angingeni malapha. Ngihlonipha mina mawungihlonipha. Mina ngilapha engikhona ngenkani. Mina ngasi inkani yasebenza, irole model yami umgaba waseZimbabwe ngenkani. So akukho enginakho engikuphiwa abantu konke ebekukhuluma kuma social media bebecabangela ukuthi ubani ukhathi ngangambona eshutha nobani mhlambe usizwa uyena empilweni. Anginayo umuntu mina ongisiza empilweni ukuthi ngibe uquality enguyena. Ngiyaphila mina, ngiphila ngendlela yami, ngiphila ngemithetho yami mina ebekwe yimina ukuthi ngiyaya la angila, ngiyangena la angeni la. Akekho umuntu ongincedayo ongithi mina nginabantu, mina nginezitha inempandla ezinde ezindala ezishumayelayo etimeleni. Mina nginezitha eziningi kodwa ukuthi manje ayinavele empilweni yami, yabo. Ngezizathu ukuthi bayiqhathanisa nami, mina ngiyazi age yami ukuthi ngimngakanani, just ukuthi mhlambe okunye kwezinto engiachieve empilweni umuntu ukuthatha ekuqhathanise
naye ethi ingane engaka ikuthathaphi. Ingakho ubona abantu abaningi abantu bebekhola ukuthi bethenga inkomo mhlambe bethenge yonke into investment. Kwashintsha manje abantu angabazi laba ngobaba bethu bakhanda ama content ku TikTok. Yabo amakhanda afile bakhanda ama content ku TikTok. Bafuna ukuyicomparison nezingane zabo. Awukwazi ukuthi uthengele ingane yakho ikhavelo ijabulise ukuthi kontanga yabo ibukeka ingcono kwanawe usafuna ukuqhama ukuthi baba kabani udla umswenko. Once waba neminyaka u40 phuma into ezingane. Thenga imfuyo, thenga ama apartment. Yiba ubaba man, phila kuba ubaba. Musukuphila ubunquza. Yabo. Thiwa wena ufuna ukuvunywa ukuthi ubaba bani uyinkunzi emaklabheni usayina ibill ushidi lo. Awukwazi uba neminyaka u40 kuthiwa wena usafuna ukuqhathanisa nathi ukuthi usafuna ukuphila amaphilo. Thina siyazenelisa manje ngoba siyazi sofika isikhathi sokuthi ngibe uquality omdala ngesinye isikhathi. Ngibe uquality omdala ozothiwa uzothi mawukhuluma ngokuthi angithenga ibhodla la 3000 ngithi mina akusekho eminyakeni yami lokho akusangivumeli. Ngikwenzile ngaqeda. Inkinga yabantu abaningi bafike baphila bayiphilisa kwamakhehla bebancane. Bathe mabefuna ukufika ebukhehleni babona thina sifika la sakhombisa abantu impilo ku social media ukuthi kuphilwa kanje kwasuka babadala bazoyiqhathanisa nathi. Ingakho behluleka ibashaya impilo. Abaningi bazodivorce abashada belotsholwe lo bababa. Abaningi abalotsholwe lo bababo basazodivorce ngenxa yokuthi into yenziwa ama 2K emaklabhini abayenza abafazi babo. Bayibuza ukuthi kanti oquality babona into enje ekhambeni. Angikho ke lapho. So konke mina ngiachieve empilweni. Mina ngachoma nganaso isiqobo. Su 1500 sesiqolo esikwala cost. Ngachoma ngaso. Uqhamuke wena nesakho sika 30000 uthi wena ukhwatha ngaze choma isiqobo sika 1.5. Mina nazo sika 30000 siqokile. Mina lesi sika 1.5 isona ngisibona sisikhulu kumina. Siyangijabulisa ngisuka ekhaya kwaBiyela ekhaya umama kwamcineka la ngiphulele khona ngangayitshela ukuthi u1.5 bengibona imali enkulu ngangayitsheli kuyo ngithenga into eyi1 yokugqoka 1.5 angibalansisiwe mina ngiyikhafula ukuthi ngiphile ngela ngiyakhona yabo ngihamba ngeforce mina ukuthi mina ayikho inhlobo ombhulelwa ayikho inhlobo yamaloba angakhiwa imoto eyicathula mangihambe ekhaya oma wegang bephethwe umduma khanda bethi bafuna ukucinezela inkunzi. So mina mawulandela mina mawufollowa mina la emapage nami kumele ukubeke emqondweni ukuthi ngifollowa umuntu wasemakhaya umfana wasemakhaya ojabulisa ukuthi ubephatha ama earphone anentambo usephatha lawa ngenantambo lawa wireless. Ngijabuliswa into ezincane because akukho engikuphiwayo yabo thina sikhule sicupha inyoni sikhandona oxhaka sicupha inyoni asikhulanga sidlala ama game ku TV thina. Musa wena ukuthi wena ubaba wakho noma wakho uma bayafunda bakwenzela impilo yabalula wakudla ama game ngibona ngidlala igame ku TV ngijabula ngihleka ngiexcited bese uthi engaze jabuliswe into encane ngaka incane kuwena ukhulu ijwayele okukhulu kumina ilokho engikwenzayo. Nina besilo lapha na emcimbini kage kamapholoba ngeyi 24 September ngizobe ngikhona sobe so perform ngizoperform ngiyoyithakasela kakhulu isupport yenu nifike ngomningi kuthi mhla ka 30 September
ngizobe ngisemnambithi mhla 30 September kwi-150 Maskandi Festival. Ngiphinde ngibonge kakhulu kwabakaphosha M engisebenzisana nabo ngilinxusa lo kubona kwaphosha M ukudayisa into zeskin, into zesikhumba, into zokugcoba. Ngi-ambassador yakho. Ngiyabonga ukuthi nje bethi mayebona ikhanda lami kuyipost ukuthi ngiqashiwe kwi-150 Maskandi Festival bese befisa ukufaka uxhaso bayisponsorishile i-150 Maskandi Festival. Ngiyababonga kakhulu. Ngiyafisa ngathi nani mabhinca kithi, nani inswazi akithi nje kuwona wonke iSouth Africa kufinyelela khona izwi lami nezithombe zami engathi maningena ku-Chris nothenga into zokugcoba ningasondelana nephosha M ngoba iyakwenza kumele ikwenze esikhumbeni somuntu. Angikho lapha bese kuthi nge-4 November igcwalisa spring picnic kaKhuzani. Ngiyabonga kakhulu ubuhlakani bukaKhuzani. uKhuzani ucheck bonke abantu abanama followers. Laphana ngibonga nini ukuthi ikhanda lami lilandelana nelika Dumakahle. Ikhanda lami ngowesibili kubantu abanama followers amaningi bakaMaskandi. Ngathi ku Instagram ngilandelana uKhuzani, abanye bangilandela ngemumva. OMaskandi bonke ku Instagram bangilandela ngemumva bonke abanye oMaskandi. Umuntu engilandela naye umgodi. Shothi la kulokuzana ngibonga ubuhlani baKhuzani uhlambe kakhulu. Uthe laphana kuyigcwalisa uzothi abantu abanengoma ena1 million wabafaka wayikhipha ipost. Wase round 2 kuzothiwa ngama followers. Wafaka abantu about 8 abanama followers. Akababonayo ukuthi banabalandeli. Wabafaka uKhuzani. Ngiphakathi lapho ngunumber 2 ebantwini abanama followers. Qala uDumahle bese iyalandela igenge lenye ke ehlanganisayo. Shothi uyazi asinayo ishow noma sizongena kufuna abantu abawu10 lapha. Kudingeka ama like enu kuthiwe asinxenxe abantu abangama fans ethu, abantu abathanda umsebenzi quality, abantu abathanda umsebenzi kanoma imuphi umculo, uThozani Langa, uShwi, Dumakahle, uSminofu, bani bonke abaculi abakhona lapha. Kwathiwa asinxenxeni sicele kunini ukuthi sicela noshaya ulakhe eduze kwekhanda lika quality. Bayakwenza abanye lokho, abanye abakwenzi. Yabo ubuhlakani bukaKhuzani ngibongayo ubuthini buthi fine lokho sikushare emapage nethu. It either ngizongena kwi-top 10 or ngangena kodwa ngiyishare video ukuthi ipost ukuthi ngicela nike uyigcwalisa. So ngoba le nto ipost uyibona bonke labaculi indlela yokuphusha kaKhuzani i-strategy esehlukile kunawo wonke umuntu wenza umcimbi kaMaskandi. Because noma kuthiwa abafaka ngabantu ama like ukuthi ngingene kodwa ukugcinela konke angikwazi ukuthi ngoba ngisangena ngithi abantu abajika bangayi emcimbini. So ngiyanicela ke nami ngoba kuthiwa sinicela. Angiyena umuntu ocelayo. Mangabe ngisekucelile lokho kusuke kuyinto enkulu kakhulu. Angijwayele ukuba umuntu ubhekisa ikhanda phansi ngihlanganisa izandla ngithi please. Ngicela bafowethu ningalekelele ekutheni nitshela abanye banishare isithombe sami lapha esinekhanda lami ukuthi sicela ama like aqondene nenkunzi. Sicela ama like aqondene nekhanda la quality ukuze ningibeke emathubeni ukuthi ngiyosebenza kuyigcwalisa. Hayi ngendlala. Ukuvela phambi kwabantu kunabantu abangithanda kakhulu. Nami ngifisa ukubabona kodwa ngingazi. Shuthi lelo thuba ke leyo ngisebenzela lapho leyo basebenzela nabangifisayo kuyeke ukuthi wena usuwangidela. Bakhona basafisa ukungazi. Bakhona basasiyeka isikole namanje
ngenxa yokuthi bafisa ukuzoba yimina la edrobheni. Enginethemba lokuthi mhlawumbe abekho abanye babo ku-live. Ukubona isithombe sami sisherwe wena noma yikuphi asisherwe khona kuyobenza ukuthi belakhe nabo bese bengibeka emathubeni ukuthi ilembe liphinde liweqama emalembe okukhalipha. Hayi ngendlala. Asikwenzeni lokho bese sazi ukuthi ngiyabonga kakhulu. Uyibambe isaqala ilive yami. Nginethemba lokuthi kukhona akutholile okuzomakha, okuzomkhulisa. Ngizophuma manje ku-live ngiye ku-live eTikTok. Nakhona futhi siyocela hayi ngendlala. Hayi ngendlala bafana bakithi. Le nto singayithathi ngeplate hayi ngiye. Uyabuza umuntu lapha na uhlelele ekhaya ukuthi ungidosa esimeni sikamoya uthi quality yayincoma ukuthi khona abaye isikole bekela wena. Ngasho ngathi mina lento leyidinga ongumholi ogama lakhe luRamaphosa ukuthi engithathe noma imeya noma amakhansela. Engangibizi ngendlala yokuthi afuna ukuvotela. Awangibize nje ukufuna ukhanda umphakathi uthi ethi quality sicela ukuthi ufike esikoleni sangakithi enquthu bakuthanda kakhulu quality. Sicela ukuthi ufike uzoba phambi kwabafundi uzothi bafundi impilo enzima ngaphandle mawungenaso isicucu sakwa matibletsheni fundani. Leyo nto leyo show yimini ukuze iphase iphumele liyenzeka. Awukwazi ukususa uRamaphosa la kahlala khona uthi akazotshela abafundi ukuthi impilo enzima ngaphandle. Kanjani uRamaphosa etshela abantu lokho? Mawungekho enhlizweni zabantu ayikho into obatshela yona iphasi. Ubona nje ukuthi kunama rally amakhansela nezimela bebiza abaculi. Ingoba abantu bafuna ama-bringe. Imeya namakhansela ziwakhanda ama-bringe. Kumele bebiza abaculi ukuze abantu bezofika phansi kwetende. Noma bengazi ukusethamela ispeech sakho. Bazosithamela kodwa bengasibeka endlebeni. Kodwa biza abaculi abantu bezotshela ukuze abaculi bezosho into efiswa abantu ukuthi makhansela sicela nisebenze nomphakathi. Mangabe ungekho enhlizweni yabantu ayikho into oyitshela umphakathi uyizwe.